Webantu anengixoxela yini leni ithola exciting maqondana ngokuthi uHelenzile uthe iGrand Coalition le akuyona iGNU. Ngiyabona sengizwe kaningi ukuthi ni so excited. Yini into enithola exciting about that? What a relief for him personally. Mfana ngichazele lapho njengoba ngiyabona ukuthi hayibuya imoya iphezulu imoya iphakeme bathi ba happy. Yini into ehappy ngokuthi lwagogo omlungu uthe lento akuyona iGNU kodwa iGrand Coalition? Nitholani ngalokho? Uyazi ukuthi nina noHelenzile ninto efanayo. Nina nihlasela iGNU ngokuthi nifuna kube istructure okulula ukuthi nisiwise. Njengoba nibhizi spread amanga ukuthi kuyalunga lana niyayiwisa manje iGNU yathi yini but le GNU ya la KZN ngaza ibizwa ngeGNU provincial but nithi niyayiwisa nithi nje sekusemome kuyalunga. Ngoba into enkulu ngani ukuthi le structure nisiwise. So yonke into eyenzakalayo ekhomba ukuthi structure sisengozini yokuwa iyan excite. Nina kahle leyo nto enichazayo ngokuthi uGoguzile usho le ndayishilo. Bese mase siza ngala uGoguzile nezakhe. Ba worried ngokuthi njengoba ANC yafoma iGNU esikhundleni secoalition. Icoalition kulula ukuthi iwe ngoba manje kwaphuma iqembu elilodwa yawa. Uma kwaxatshana ngento encane nje kwaphuma iqembu elilodwa yawa. Okwenza ukuthi ANC ibe blackmailable. So ANC yathi sibatholile laba beDA yaqhubeka yafaka abanye ngaphakathi base ba complaina yaqhubeka ANC yafaka abanye uchibiyele ekuthaneni bigcine be qualify ukuthi le union ibizwe ngeGNU. Kukuhlungu lokho kwiDA ngoba iDA kuyenza ingabi nawo amandla ukuthi ingcinyeli ANC elokhuzaneni odongeni. Kahle nina nani nikhalisa esenu neDA ikhalisayo. Ayikho into esimanga lento enisho. Okusalayo ukuthi ngokwe-formation yamaqembu wonke ayenzele alliance iya qualify ukuthi ibizwe ngeGNU. Angikathatha ubani uthini futhi kunikeza iANC another chance yokuthi ngisho ngaze kuthiwe ke iyaduba iDA iyaphuma izoqhubeka ime ngoba ama-percent azobe still asengaphezulu kuka 51% kodwa yobisima njengecoalition. Ayikho into esimanga futhi thina sithukani ke angaze nithuke umuntu nikhuluma iphutha.